Sesingena kule hora esithi uThixo uhamba nomuntu. Sesizolalela uhambo lwabazalwane. Ithembekile inkosi bazalwane, yinhle inkosi. Siyabingelela kubo bonke onyawonke abakhona ngegama lika Jesu nabafike sesiqalile siyathoba kakhulu. Yinhle inkosi bazalwane. Sizobiza indodana uNtando azosho uhambo lwakhe. Nizombekezelela bazalwane asho uhambo lwakhe. Uzosukunyiswa ke indodana intshalo uzothi mfowethu ungahambi wedwa, ngikhona ngumfowenu. Uzodumisa untshani bese uNtando eza phambili. Yaziko sizolungi sindlela ya yaziko sizolungi sindlela ya if I live a holy life, shine the road and do the right, I know the Lord will make a way for yes, for
ngibonga ithuba elihle kangaka nelibalulekile lokuma phambi kwenu. Lo bingelelayo igama lami ngintando indodana yakwaJileka. Ngingumfana nje. Ngingumfana nje. Cishe abaningi benu bayaqala nakungibona bayayibuza ukuthi engabe yini ebalulekile ngaye. Ngingumfana nje oyithole sohambeni. Ngengathi mangihamba empilweni yami uNkulunkulu wasebonakala kanti bengazi ukuthi ngisohambeni. Wabe siyayibonakalisa awubase ngiyamangala kanti ukhona engihamba naye kule ndlela. Kodwa ke ngingumfana nje uNkulunkulu ambona. Hallelujah. Ngithe igama lami ngintando indodana yakwaJileka la ngizalwa khona ngiphuma phansi emzimkhulu. Sanibonani. Kwasekuthi ngezimo ngezempilo ngayithola sengila kuleli goli. Ngiseyinsizwa bazalwane. Ngiyinsizwa phakathi kwezinye izinsizwa uNkulunkulu emuhle. Ngicela nje ukunibekela nantu udaba lwami ngihambisana noNkulunkulu. Mina ngingumfana nje ozalwa ngowesifazane angakwazanga ukuthi amazi empilweni. Mina ngizalwe uma engakwazanga ukumazi sengikhula. Uma ongizale ngathi mangivula amehlo ngiqala ukubuka impilo, ngiqala ukubuka umhlaba ngamfica uma engekho phambi kwami. Ubani bekhona phambi kwami uma wangibeletha kwabe sekuba nozemva kwami umfowethu ngilamayo. Bengithe namhlanje uzoba khona nathi akabanga khona. Bengifisile bekhona ongelamayo ngimshiya nje ngeminyaka emibili. Uthe umama mesithola wabesuma decide ukuthi uyashiya. Angiyangithanda ukuthi wangilahla ngoba wangithatha wayongibeka kubaba. Ngakhula ngikhuliswa ubaba nogogo ozala ubaba. Sanibonani kuyinyanga yobaba. Mina ngikhuliswa ubaba bekade ngasebenzi. Ngiyezwa nje indaba ethi ubaba ubesebenza, ubaba ethi ube nezimoto, angizazi izimoto. Kodwa ngikhuliswa ubaba obesegqoka isicathulo esisodwa impilo ingahlangana. Ngikhuliswa ubaba obesehlezi ekhaya engasebenzi. Sikhuliswa ugogo kusidla imali kagogo yepension. Ngiqala nje isikole ngiqala ukuhlakanipha impilo yami imi kanjani. Asikaze sibe sihle sime ekhaya kodwa ngikaze ngikunake lokho ngoba bengiyingane. Kuthe ekukhuleni kwami kanti ngizokhula ugogo akalimoshanga isithuba noma isikhathi wenze sure ukuthi uyamfundisa ngempilo. Ugogo bethi ngimncane angithatha enami ehlathini ngoba ekhaya uzokhumbula akekho umuntu wesifazane singabafana ababili ubaba bese bangogo. Ugogo angithatha enami ehlathini. Ugogo akaphilanga unesifo sokuwa. Uhamba nami siye ehlathini siyotheza inhlaba. Inhlaba lokho kubizwa ngealu, kuyahlaba esandleni. Siyotheza izinkuni ngihambe nogogo sibuye nazo. Kuyenzeka ngezinye izinsuku ugogo evule ukugula kwakhe sisehlathini. Kumele ngigijime ngiyobiza abantu ngiyingane. Ngakhula naleso simo ngangazi ukuthi ugogo ungifundisa ukuthi ngoba yena usezohamba fuze ngiyazi impilo. At the age of 10 years ugogo bengasekho kimi. At the age of 10 years bese ngazi ukuthi uma ngekho ubaba ukhona. Baba kumele aphume manje ngoba ugogo akasekho nemali yakhe epension. Ubaba kumele aphuma uzama impilo uzama impuphu. Mina mangibuye esikolweni kumele ngisheshe ngibuye ukuze ngithwale iwashing yami nekamfowethu kushona emfuleni ngiyowasha. Mangibuya lapho ngithwala 20 liter wamanzi. Remember I'm only 10 years old. Ngithatha 20 liter amanzi ngemfuleni kumele ngibuye ngizopheka. Ngipheka izinkuni ezithezwe yimi sengitheza ngedwa ugogo bengihamba naye akasekho. At the age of 10 years. Kumele ngitheze ngeweekend, ngitheze iviki lonke. Angikwazi ukuyodlala nabanye abafana. Angikwazi ukuyokwenza ezinye izinto ezenziwa zingane. Kumele ngibe umama kuleli khaya. Nginomfowethu omncane ongakwazi ukwenza lutho. Ngakhula naleso simo. Sanibonani kuyinyanga yobaba. Sikhulile ke Nkosi yami sakhula wasebona ubaba ukuthi isimo asilungi. Bongahambi kahle. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga sipheka ubaba ubuyile nempuphu zikhona izinkuni siphekile ipapa lilungile kodwa le papa lizodliwana ngiyamkhumbula ubaba kushonelana ethi phumani phandle nigibele esihlahleni samapentshisi nikha amapentshisi nibuye nawo. Sabakha amapentshisi sabuya nawo ngangazi ukuthi sizowenza namapentshisi. Ngalidla ipapa namapentshisi liyahleka.
ngiyalazi papa bese ngicwezi amapentshiso asesihlahleni ngidle ngoba at least na something esidla nepapa. I was only 10 years old. Wasebona ubaba ukuthi ngcona sisuke ekhaya azozama impilo kuleli igoli kula sisuke seza khona. Khumbula ukuthi ngiyingane ugogo ungifundisile ngempilo ugogo ubethi mehamba nami esontweni bengithanda ukuhlabelela kuze kuthiwe ewulengane iyahlabelela ngithanda ukuhlabelela ngakhula naleyo nto ukuthi ngiyulo mfana uthanda ukuhlabelela noma ngifika kuleli goli ngaqhubeka nalempilo babezama ngithanda nokuhlabelela ngiyajoyina amakhwaya ahlabelelayo ngiyahlabelela nabo kulungile kodwa inkinga la ikhona ngihlabelela lo wokholo umculo kuphela. Understand akukho la ngikhonza khona ngiyahlabelela kuphela zikhona inkonzo ezingaziyo oShayilo Ebenezer Duduza bengifika ngiyahlabelela nje kuphela akukho la ngikhonza khona ekuhlabeleleni kwami iyodwa ke engihluphayo ngalento yokuhlabelela ukuthi ngihlangana nalabo abahlabelelayo sengijoyina kubo masiye sithi masirehesa bese badlala inkonzo ngabe sihlabelela ingoma zo God's Army bebethi mabezidlala bese kubakhona into equbukayo kimi bekhona into evukayo ubaba uNJ Sithole emeshumela kubekhona into evukayo ngoba labazalwane bathi bahlabelele bese bekhuleka kube khona into equbukayo angiyazi lento angiunderstand angihlanganise lutho nayo mina ngizohlabelela mabeqeda ukukhuleka lento yabo ngifuna neti ingoma mina ngihlabelele ngihlukane nabo sasikade sihlabelela kungena inkinga futhi ngihlabelela ngingedwa ngomfana kulamantombazane siyahlabelela sonke bese sihambe nabo bengiseyinkonzweni zabo ngiyohlabelela yonke indawo la ngihlabelela khona abazalwane banginikeza imali mfana wami gijima uyorecorda inkulu into oyiphethe angiyazi lento kuthiwa ngiyiphethe kodwa kuthiwa inkulu into engiyiphethe kodwa yangihlupha lento ukuthi khona into equbukayo kimi yini le equbukayo engingayazi engahlangene nayo ngaqhubeka naleyo mpilo leyo eqhubekeni kwami nalempilo ngiqhubeka nalempilo bazalwane uNkulunkulu emuhle engithandile wase kwenzeka ukuthi ibe khona into ethi ake ngiyofuna ukuthi yini lento equbukayo ngiyabezwa bakhuluma ngoNkulunkulu ngiyahlabelela impela ngiyezwa kukhulunywa ngoNkulunkulu ngicela ukuyomazi ngicela ukwazi lento engihluphayo ukuthi ingihlupha ifunani yini ngihlanganaphi nayo wase kwenzeka ukuthi ngoba noma ikuphi la uzongifica khona ngiyahlabelela ukuthi khona engimaziyo angazi umuntu ngizomhlabelela kwenzeka iphutha mangena enkonzweni engangena kuyo mangena ngomnyango ngithi khona ama-ashazi azongibamba ngisenkulunkulu ebandleni kanti ibandla ngizothi mangena ngomnyango bese libona ukuthi lo mfana unegift yokuhlabelela ngangavunyelwa ukuthi ngihlale esitulweni ngazohlaliswa ne-worshiping team khumbula ukuthi ngihlaliswa ne-worshiping team angazani naNkulunkulu wabo mina bengizofuna uNkulunkulu manje yangihlupha lento ukuthi sengihlezi ne-worshiping team ngiyahlabelela mangihlabelela babusisekile abazalwane kuphakama abadala bebandla bethi mfana wami ngibambe yona yini lengiphethe bengithi mangehla estage ngicela ukulalela bengithi mangehla estage because lokho bengikubiza ngestage angikwazi ukubiza ngepulpit angihlangene nako istage la ngiperforma khona mina bengithi mangehla estage omama abadala ingcebo bangibambe ngesandla bethi mfana wami yinkulu lonto oyiphethe bese ngehle engabe yini lengiyiphethe kodwa mabethi ubambe yona bese ngibambe lapho ukuthi kusho ukuthi ngibambe yona ngaqhubeka khumbula ukuthi kungene umfana bezofuna uNkulunkulu ongazani naNkulunkulu oyiphathele igift yokuhlabelela ngiyinsizwa phakathi kwezinye insizwa awubavuka ubunsizwa bami ngithi ngabekwa ne-worshiping team eneyintokazi ezinhle bavuka ubunsizwa bami vele phela ngiyinsizwa kanti nebandla livumile lathi ngibambe yona awungiyinsizwa ebambe yona ngithema ngihlaliswa ne-worshiping team bavuka ubunsizwa ayaqonda insizwa yini yaqonda insizwa eyini ngiyajabula nje ngoba ngathi uSunday school akekho yalalani worshiping team labusiseke ibandla yalalani worshiping team bamitha abantu worshiping team labusiseke ibandla
labusiseka ibandla lama ngeenyawo sabe sivuke ndawonye nodade. Kodwa yangihlupha lento ngoba abayaziyo into kaNkulunkulu bazokutshela ukuthi izokuhlupha ayikwazi ukuthula, iyayikhulumela. Yangihlupha lento, ngangena ku depression because ngabuka ukuthi kunento engihluphayo empilweni yami, izinto ngangalali ebusuku. Ngiyakhumbula ngiya kuMama uSikhosana, may her soul rest in peace, uMama uSikhosana eDuduza. Ngiyakhumbula ngiya kuye ngithi mama ngizoyinsizwa ebandleni lakho ikhuluma ithi yona iphila ubungcwele. Buphilwa kanjani ubungcwele? Before siya lapho bazalwane, ngithe mina kuwe ngihlaliswe ku worshiping team. Babethe mabeqeda ngihlalisa ku worshiping team base bebona ukuthi lo mfana ngathi uyakwazi ukukhuluma, ngabe sengishumayele bandla. Manje bazalwane, isimo sokukhuluma ngingamazi singilimazile kakhulu. Ngangazi ukuthi singilimazile, kodwa singilimazile ngoba ekukhuleni kwami ngithe mangiqala ukuhlakanipha ngibona ukuthi uma akekho, sengiqala ukubona ukuthi kunezinto engingakwazanga ukuzenza mina empilweni ngoba uma ubekade ngekho njengengimi ngiyingane. Ngase khumbula ukuthi ngiyinsizwa ngingena kulezi zinto zemijolo esizikhona. Ngoba uzokuhetha umuntu wesifazane. Ngoba uzokuhetha umuntu wesifazane. Ngangiyiphansi of worshiping team ngaleso sikhathi. Libusiseke ibandla ngiku depression yamjolo. I almost committed suicide. Kwase kuthi ngoba umama mina akakhulanga ngikhona, mina uma akadlulanga emhlabeni ubekhona ephila. And ubengekho kude ngoba sila kwaThema naye ubela kwaThema. Kodwa mazi naye akangazi kodwa la kwaThema. Ngizwa ngomakhelwane bethi Ntando umama wakho sihlangene nawe uthe sibingelele. Ntando umama wakho befonini uthe sibingelele. Engabe ngibandlweni ikhuluma ngaye ngoba ngeke ngimkhombe ngisho ngaqhamuka. Afone komakhelwane angayitsheli inamba yasekhaya, engangifoneli abingelele komakhelwane. Ngase ngiyamngcwaba umama. Bebethi mabebuza abantu Ntando eGoli, Ntando sikubona uhlezi nobaba wakho nomfowenu ophumama wakho, ngithi uma washona nini? Bese ngibanikeza unyaka lokwashona ngawo ugogo ngoba mina uthando lama lwashona ngalesa sikhathi. Ngithi uma washona, mina ngihlangene noma wami emngcwabeni 2017 ngangihlabelela ngihleli ku back seat. Ngangibekwe ebenchini kanti ngiyahlabelela, ngithe mangihlabelela kwase ngena umama ababili bahlala eduze nabangibingelela bahlala, ngamemeza kakhulu ingoma bavumisa ingoma. Kwase kuphuma uanti wakulowo muzi wathi Ntando ngibonile umama wakho ngathi angamboni. Ngangithi uzomthatha ngisendlini angibonisa athi nangu umama wakho, wasulula isandla wathi nangu umama wakho. Akangiboni, akangazi nokuthi akangiboni, akangazi, angimazi. Ngelula isandla ngambamba isandla ngamxhawula ngiqhubeka nokuhlabelela. Angazi ukuthi ngilekhe kanjani. Ngamzonda-ke umuntu wesifazane ngenxa yokukhuluma engekho. Ngizonda umuntu wesifazane ngiyiphathe worshiping team, ngishumayela ibandla libe ngenyawo, ngimfuna ukubona umuntu wesifazane. Kodwa ngoba ngisenyameni, ngiyinsizwe esenyameni evukelwa inyama. Ngoba nebandla libusiseka bese liyakhohlwa. Mina ibandla nalibusiseka bese liyakhohlwa ukuthi Ntando ngoba uyinsizwe engashadile, makuvuka inyama uyilalisa ngani? Ngoba ngangiyilalisa ngale ndlela yona efuna ukulaliswa ngayo. Ngangiyinika lento eyifunayo. Ngoba ngekho wangifundisa ukuthi mfana wami buhanjwa kanje mase usindisiwe. Ngabezwa abadala bebandla bethi bona babethi bekhula bese bekhona ababahlalisa phansi mangahambi kahle. Ngamswela umuntu ongangihlalisa phansi ngeworshiping team. Kodwa ngangithi mangihlala phansi bathi abebandla useyaziphakamisa ngoba eseyibona njenge-artist. Ngangithi mangihlabelela abazalwane bathi hamba record. Mina ngiwumfana nje. Uma uthe mangilimazile ngekho empilweni yami ngingamfuna umuntu wesifazane ngoba ngikule nyama efuna umuntu wesifazane. Ngase ngiphila ngama-calls ngoba Nkosi yami bakhona abantu besifazane abaphilela ukubizwa. Ngihlale ku-call mangizwa ngathi inyama ivukile ngithi sondela, asondela. Ngoba bakhona abasondelayo ngabebizwa. Ngimbiza sondela. Nginganele ngingaqeda ingakho ngangingababiza ebusuku. Ngoba ebusuku uzofuna ukukhashwa yini. Nginganele ngingaqeda ngaleso sikhathi ngimfuna ukumbona ngamthufela nangamathe. Ngimfuna esukile ngoba ngambhokoda nangombese. Angimfuna ukumbona. Angithi sengi-right.
Okubuhlungu nje ukuthi ubethi mesehambile mangiphinda ngifona futhi mhlambe next week aphinda abuye angaboni lutho. Ngiyipart of worshiping team ngaleso sikhathi. Ibandla liyabusiseka. Mangithi ngiyacela ebandleni bazalwane anike liphakamiso baba abazokhuluma nami ngiyumfana ngicela ningifundiseni kuhanjwa kanjani mawumfana osindisiwe. Ngithi ngiyakhuluma ukuthi bazalwane ngiyehluleka bazalwane ngiyehluleka inyama yangehlula kuphakama umdala ohleze ekhoneni athi ningakhulumi ngalezo zinto nizosixoshela abantu abasha besho kimi ngilimale ebandleni kodwa labe libusiseka ibandla mina ngabe ngilimala. Aze ngakhetha ukuhlala phansi ngayiyeka le worshiping team ngoba iyangilimaza idla mina. Igama lami ngiyintanda indodana kaJileka kodwa ngiyumfana nje osindisiwe. Sengizofana sengiyama sekuvaleni ngithe ekukhuleni kwami ngoba ngiwumuntu okhula nalento yokulimala ngase indaba ka-suicide senze ngiyayazi umoya we-suicide ngisho ungifikele senze ngiyubingelele ngithi usekhona hayi kulungile ngoba mina sengizame kaningi ukuyibulala senze ngakujwayela siphila kabuhlungu ngoba siphila emphakathini wabantu abasha lapho uthi khona mawuthi yakhuluma nasekhaya ukuthi nginenkinga uthi ustresswa yini awunanja awunamfazi awunamuzi ustresswa yini. Mina ngangithi mangikhuluma leyo nto ekhaya kuthi ustresswa yini kanti ngivukelwa umoya wokuyibulala. Mina ngiyi-graduate from eTUT ngenze i-National Diploma Hospitality Management. Ngithe mangigraduate u-NSFAS wangi-ekthela ngithe mangibuya khona umndeni ngabanjwa i-depression for 6 months ngingasalali erumini lami ngisengilala esofeni ngiyibukela ama-Nigerians. Uzokhumbula ukuthi ama-Nigeria imuve elilodwa lithatha 4 hours. So bengijabulela lokho ukuthi ngizohlala 4 hours kuze kuse ngibalekela ukuyolala erumini ngoba ngingaze ngilale erumini umqamelo uzoba manzi semthani so ngiyabaleka erumini. Sithe singaphuma i-certificate sami ngayinikeza 2 months ngathi mangawuthola umsebenzi ngiyayeka ngangawutholi ngempela. Ngasilanda i-certificate ngashwabanisa 3 years wonke ngashwabanisa ngasiphonsa phansi kombhede ngase ngiyahlala into enjengo 2 years ngiyihlalela ebandleni mabethi bayakhuleka ngithi ningisize ningaphinde ningikhulekele umkhuleko mina. uNkulunkulu mayifuna unginikeza umsebenzi uyonginikeza umsebenzi ningalingi ningikhulekele umsebenzi ngoba niyangidepress. Uthe ngelinye ilanga kuze inkonzo zohamba uthe ngelinye ilanga kusondele inkonzo zohamba ngase ngibona ipost kwase kusho ukuthi nginale voice ukuyikhulumela ngase ngimemezela inkonzo yohamba. Wasethe omunye ubaba engithinta wathi mfana wami ubani ngathi ngumntando wathi unjani ntando ngathi ngiyaphila wathi angibuze impilo ngicela ukwazi wena ukuthi unjani ngathi ngabe lo baba ubani inkosi yami engamazi nomazi engazangibona esezongibuza into engazazi wathi yena ungumshazi ubaba uNzuza wathi unjani mfana wami ngathi ngiyaphila wathi hayi angibuze impilo manje unjani wena ngathi mina awuke wathi ngicela ukubuza untando unjani ngathatha 2 minutes ngathi ngiyacabanga ngathi hawu untando angisamazi lo muntu ambuzayo ukuthi unjani angisamazi. Untando ekhula ukhule ngenayo ma untando ekhula ukhule namaphupho untando ekhula ukhule eyimisele kunemsebenzi bekade ufisa ukwenza empilweni njengamanje uhlezi unesitifiketi ashwabanise wasiphonsa phansi kombhede. Untando la ikhona udepressed akasafuna umsebenzi akasafuna ukuzwa lutho lihlangene nomsebenzi. Untando la ikhona uselahle konke ngempilo uvumele konke. Wasethi baba sondela kimi uzongibona. Mangithi lo baba uzongithatha ngisekubo counseling wathi awungixoxele ngawe ngamxoxela. Ngithe mangisuka ngalelo langa ngayokhipha i-certificate phansi kombhede ngasawuthi bafanele lapha e-Intel Cafe wathi umfana ngesisalunga mfowethu ngathi mina bhuti bona ukuthi wenzani. Wathi angesisalunga ngathi mfowethu ngithe bona ukuthi wenzani ngaso. Wasilaminate ngathi mkhulu ngicela ungivumele. Untando wayekade nesifiso sokuba uthisha. Ngicela ungivumele ngiyomvuselela amaphupho. Namhlanje ngenza second year kwa teaching. Uma ukhona ngithekwe ngahlangana naye uma asikaze sikhulume mina naye asikaze sixolelane wathi uzama ukuchaza ngamtshela ngathi ungabe sangichazela kakhulu sengikhona ngangena noNkulunkulu. Sikhuluma ngoNkulunkulu ohamba nomuntu kodwa sonke sisohambeni.
Ingakho namhlanje ngithe nje ngisuke ngizothi angazi yini obhekene nayo kodwa uze wazi ukuthi usohambeni. Lolu hambo kunokhona la kusakhona eqedile ngazi Nkosi yami. Sisohamba.